phezulu okhakhayini lokhahlamba ithe cwa phezulu entabeni zokhahlamba iyobona umthombo wothukela. Sizokwazi ke ukuthi inyanga yeshumi idume kakhulu ngokukhuleka eyintabeni, eyimpophomeni nasezibeni, okulapho yona nabakholelwa kulokho abathi umvelinqangi belandela khona ngobuningi amavideo akhe. Yini umvelinqangi? Masizoyithatha sichaze lento kaMvelinqangi ukuthi yini. Umvelinqanga igama lesizulu elichaza ukuthi most high, uNkulunkulu. Liphinde lichaze ukuthi umdali weinto zonke. Ngesilungu bathi the source of all that has been, that is, and all that will ever be. Kusho ukuthi wona umhlaba, uNkulunkulu womhlaba, konke okukhona ngaphakathi nokwasazoba khona kungokwakhe. So uyena ke uNkulunkulu lo abathi bamthandazayo ke la abantu bakwaNsundu. So sihamba nayo ke inyanga yeshumi siyobona ukuthi namhlanje isiphatheleni. Umvelinqangi uphinde abe uNkulunkulu wamaKristu ngokusho kucwaningo esinalo la. Asazi ke ukuthi kusuke kwenziwani kanjani, kodwa ke ake silandele. Kuliqiniso elingephikiswe ukuthi ihlane liyakusondeza kuNkulunkulu, njengoba singathi masicaphuna lapha eBhayibhelini sibathole abakholelwa abaya entabeni ngenxa yokuyokhuleka khona, okunguMoses, uElijah noJesus Christ, lapho uJesus Christ owathatha khona uPeter, uJames noJohn beyothandaza entabeni. Okay, ngokwesilungu ke kuthiwa usuke wenzani neintaba, zenzani intaba. Mountains are often seen as a place of closeness to God,